Ngiyahola, ngihola impesheni. Uma ngibuya empeshenini ufuna imali yami ngenkani, fanele ngimnike imali yami ngenkani. Ngihlale ngikhala njalo la ekhaya, ngikhalisa u-one. Uyasangana wena. Uyasangana yini ozoyenza? Ubaba uyasangana. Yini yini ozoyenza? Uyasangana. Hleli nje bantu abami, ufuna ukudla ukudla okuphambili okuphezulu, akakudla ukudla okungenayo inyama. Uma ngipheka ubhontshisi, akawufuni ubhontshisi, uthi ufuna inyama, ufuna inyama. Knock knock ekhaya. Hawu. Ngiyaphila gogo. Sanibona gogo. Yeah, unithemba calling. Siyaphila ngani zami? Siyaphila. Hawu, kunini kodwa ngimphindile bantabethu. Ah, siyaxolisa, hey asadukile kanje gogo. Hawu, kanjani ngiyaxolisa na. Bantabami, umzukulu wami lo uma wakhe washona wamshiya kumina. Wakhuliswa yimina. UWandi igama lakhe. Kusukela ebuncaneni bakhe ngimkhulisa ngimnika imali ngisho yokudla esikoleni azabe ngaka. Ngiyahola, ngihola impesheni. Uma ngibuya empeshenini ufuna imali yami ngenkani, fanele ngimnike imali yami ngenkani. Ngihlale ngikhala njalo la ekhaya, ngikhalisa u-one. Into ayenza kumina ebuhlungu. Aha, athathe imali yami ayoyidla namantombazane. Wenzela namasimba owenzayo baba. Athenge nezidakamizwa, aphuze, abheme nabangani bakhe. Uyabuya ntambama uzofuna ukudla ngenkani, lokudla angakaze akukhiphele ngisho isenti, njengoba mina ngizondla ngempesheni ingekho muntu la ekhaya osebenzayo. Umkhuba wale ngane, kodwa le ngane yashiwo nina ngayikhulisa incane, bengiyitshela ukuthi iyona ngane le ezongigada la ekhaya noma ngife, iyona eyongingcwaba. Kodwa indlela engihlukumeza ngayo, ngize ngibhalele kulo hlelo lenu nje ukuthi ake nizongisiza abantu abami. Kwanamhlanje njengoba nifikile angazi noma ngizolala yini, noma uzonginquma noma uzonze njani njengoba sengibize nina nje. Ewu. Bazoyenza amasimba, bazoyenza uthuvi kodwa mfowethu. Ugwaya ngubhemi, ngibhema lokuhlaza. Yini ubhema intasha? Intasha angiyazi leyo nto baba. Hayi iyasangana bafo lento le iyasangana. Namaphilisi. Uyasangana wena. Uyasangana yini ozoyenza? Ubaba uyasangana. Yini yini ozoyenza? Uyasangana. Hleli nje bantu abami, ufuna ukudla ukudla okuphambili okuphezulu, akakudla ukudla okungenayo inyama. Uma ngipheka ubhontshisi, akawufuni ubhontshisi, uthi ufuna inyama, ufuna inyama. Le nyama ethengoba, angithi uma uthengele le nto le ethengwayo ingane zami le yiphakeshana 5 5 kg wenyama. Fanele ngiwubalele inyanga ngoba ngoze ngiphinde ngihole enye impesheni. Yena ufuna ukudla zonke iy'nsuku, ufuna ukudla zonke iy'nsuku. Awuthule wena, awuthule. Pull out the speaker. Yebo. Yebo, sanibona ma. Yebo, mngani yami. Yebo, khuluma noNjabulo la weVumani Films. Sesifikile manje ngokusibiza kwakho. Sicela ukubuza ukuthi singangena azikho mhlawumbe izinja noma. Oh, bantu abami, hawu bese ngithi anisezi kunini kodwa nginilindile. Hhayi ningeza abantu abami, izinja zikho, hawu bese ngilahle ithemba. Hawu nxese mani, athi sidlala ukuduka nje ukuthi indawo asiyazi kahle kodwa hhayi sesifikile. Siyabonga maso ungena khona manje. Senize nakuthola-ke abantu abami. Yebo, yebo. Ngiyabonga kakhulu bantu abami. Hhayi ngenani, hawu. Yebo, siyabonga. Yebo. Yabona uma sifika laphana mfowethu asihleki mfowethu. Cela ubrief abalaleli mfowethu thina silethe la. Babuka nje inkabi yami ungabi nayo. Sanibona ababukeli beVumani Films. Unjabulo lo uKing efolweni. Lana size sifonele umala. Hayi nomama ugogo. Sifonele ugogo kahle hle. Ugogo uhlushwa umzukulu. Hayi noma umzukulu uyacabanga ukuthi umzukulu uhlushwa umzukulu manje uthi uphuca imali empesheni. Kuningi nje umzukulu emhlukumeza so Njengoba sifike la ugogo esifonelile ufuna ukuthi simsize. So sihamba nani-ke babukeli ukuthi nani nibe yiso lethu. Sisayozama ukuthi sigweme isimo, sizame ukulungisa. Siyacela ukuthi nibe nathi-ke nisibeke nasemthandazweni kwazi ukuthi kulunge konke. Yeah, and masifika laphana wona King akumelanga sismile yabona. Ngoba manje le ndaba yokusmayela kakhulu abantu bagcina sebekujwayela kabi yabona. Lokhu ehleka into engahlekisi. Into engizama ukuyisho la ukuthi uma kumele kuphele ibhethri kwikhamera izophela yabo. Kuzomele icishe. Eh izophela mhlambe 1 minute, mhlambe 2 minutes, mhlambe 5 minutes. Kuya ngenkani yomuntu yabona. Ngoba abantu bayisa. Umfethu umhlupha kanjani umuntu owaqhuma emathunjini akhe noma umuntu owesifazane. Ngiyacabanga ukuthi kumele sehle Generation yamanje vele. siphume bafethu. Ya. Sinyusa amawindi bafethu. South Africa. So, and abantu bayithanda iy'ndaba. Bayithanda iy'ndaba. Zimnandi zona ne? Ya, Eyi ungawi ndoda ngathi yimbi leyo ndawo. sisemazweni. Ungawi mfowethu. Sihambe sibaqalaze. Yabona King mfowethu. Uma sifika laphana kumele kucace bafo yabona. Hawu. Ngeke ngeke sihambe sisuke le simoshe isikhathi sethu yabona. Sihamba amazwe, sidabula amazwe kanje. Engathi singamfica nje. Singabafica bonke bephelele kodwa siyobona uma ukuthi akekho kanye nalomfana siyobona ukuthi simfuna kanjani. Yiliphi lona leli zwi umuntu wami? Sanibona ekhaya. Knock knock ekhaya. Hawu. Yeah. Ngiyaphila gogo. Sanibona gogo. Sanibona abantu abami. Yeah, next time bakhaling. Siyaphila ingane zami njani? Siyaphila. Hawu kunini kodwa ngimphindile abantu abethu. Awu siyaxolisa, hey asadukile kanje gogo. Hawu ngane zami ngiyaxolisa. Sadukile kanje hawu. Siyathoba ekhaya, sesize safika sisikhumula ngisho igqoko bakwethu. Hawu siyabonga Yeah. abantu abami ukuthi indlela senize nayithola. Hawu kodwa kunini nganilinda. Oh. Hawu Ugogo besicela ukuthi asivumele ukuthi simfake imic khona sizokwazi ukuthi uzwakale kahle. Ungabe ngizokwazi abantu abami ukukhuluma kuleyo kula mazinto zenu. Hayi. Gogo akekho ongasinikeza iy'hlalo mhlambe mhlambe la singahlala khona gogo ongasidinga sihlale khona sihlalisiwe phezu kodaba. All right bantu abami. Oyi ngane. Nginganithathela abantu abami ihlalo. Angingakusiza gogo zingakuyeka. Nazi ngala ingane zami. Oh, ugogo ukhona kodwa bakhona la ekhaya, ukhona umzukulu esimvakashele naye. Ingane zami ukhona noma ngingazi ukuthi ungakephi manje ngoba phela uwumuntu nje oyaluzayo nje ongahlali ekhaya njengoba engihlupha nje angimazi noma uyofuna le zinto zabo abayidlayo yini. Angazi noma ukhona yini lana. Hhayi. Kodwa ngizommemeza. Ayinankinga gogo, sifuna ukuthi siqale nje ke sikhulume nawe kahle. Cela ukubamba gogo. Angizwa. Angithi ngize ngibiza amakhamera nje kungenxa yakho yalokuhlupha kwakho kule khaya yawukungihlukumeza kwakho njengoba uhlala ungihlukumeza sengize ngabhalela kulo hlelo lale y'ngane ukuthi ake zize mhlawumbe uzozwa uma ngabe Angikubukanisi nabantu, angithi nawe uhlala ungibukanisa nabantu. Nawe uhlala ungibukanisa nabantu. Usazochazeleka wena. Nawe uhlala ungibukanisa nabantu. Manje sekuzoba buhlungu. Usuze wayimema nawe. Mase ngikubukanisa nabantu. Ngizwe kahle bafethu kwenze njani bafethu angeke ngizwe ngani bafethu ukuthi kwenze njani. Yeah. Le ndoda sibhalelwe ugogo la. Ade lokho esifonela. Ngale nje mfethu uzukhulume kakhulu awuke awuke ucace ukuthi ugogo asho ukuthi yini akhala ngayo ngoba le ndoda ngibona ngathi iyaphapha. Unawo umuntu wesifazane baba? Nginayo uyazi ugogo mina ngithi nje ngale mpesheni yakhe encanyana ngithi usazonginikeza ngiye la eScottburgh ngithi ngiyobhekela izinto ey'ncane zomntwana lo khona lo. Awusondeze yazi angimuzwa kahle mfethu awusondeze ne-mic lo muntu noma ekhuluma udoti nje. Bafa, unawo umuntu wesifazane? Yebo nginayo. Uyamhlukumeza? Angimhlukumezi ugogo uyazi naye ukuthi angisebenzi ngicela kuyena yonke into kuyena yena okwazi ukungisiza ugogo. Manje awusho mfethu uma ungamhlukumeza umuntu wesifazane othandana naye kuza kanjani ukuthi umuntu omdala ungamhlukumeza kwenzela amasimba owenzayo? Uyazi ugogo naye uma wengane uyafika lekhaya afika Hayi awume kancane ngoba ngathi ukhuluma uthuvi lo muntu lo. Gogo yini esize ngayo la cela usichazele ukuthi yini okhala ngayo kulo mfana wakho ngoba umfana ayikho indoda engenza into enje. Bantu bami, umzukulu wami lo uma wakhe washona wamshiya kumina. Wakhuliswa yimina. uWandi igama lakhe. Kusukela emncaneni bakhe ngimkhulisa ngimnika imali ngisho yokudla esikoleni azabe ngaka. Ngiyahola ngihola impesheni. Uma ngibuya empeshenini ufuna imali yami ngenkani, fanele ngimnike imali yami ngenkani. Ngihlale ngikhala njalo la ekhaya ngikhalisa uwani. Into ayenza kumina ebuhlungu. Aha, athatha imali yami ayoyidla namantombazane. Wenzela namasimba owenzayo baba. Athenge ney'dakamizwa, aphuze, abheme nabangani bakhe. Uyabuya ntambama uzofuna ukudla ngenkani. Lokudla angakaze akukhiphele ngisho isenti. Njengoba mina ngizondla ngempesheni ingekho muntu la ekhaya osebenzayo. Umkhuba wale ngane, kodwa le ngane yashiwo yinina ngayikhulisa incane. Bengiyitshela ukuthi iyona ngane le ezongigada la ekhaya noma ngife iyona eyongingcwaba. Kodwa indlela engihlukumeza ngayo ngize ngibhalele kulo hlelo lenu nje ukuthi ake nizongisiza abantu abami. Kwanamhlanje njengoba nifikile angazi noma ngizolala yini. Noma uzonginquma noma uzonze njani njengoba sengibize nina nje. Ewu, wazoyenza amasimba, wazoyenza uthuvi kodwa mfowethu. Ubhuti kodwa le nto ayisho ugogo kodwa nawe uyazi ukuthi ngimphatha kahle lekhaya ngiyamsiza ngawo konke kufanele. Yini omsiza ngayo baba? Yabo nje ugogo Bahlale ngale. Ngiyizwe kahle le ndaba ugogo sengaze angibizela amakhamera uyazi nawe ugogo. Abizanga amakhamera ubize thina. Uyenza kanjani into oyenzayo? Mfethu mfethu into engiyenzayo mfethu ngeke mfethu nifike nizokhuluma leyo nto le ekhaya bafethu Yini ozoyenza? Khona into ozoyenza yini ngalokho? Ayikho mfethu into engingayenza kodwa manje bafethu uma nifika kanje namakhamera le ekhaya ebizuba ugogo sonke isikhathi akangitsheni ngani ukuthi ekugcineni uzongibizela amakhamera. Yini kumele azabikele wena? Special ngani wena? Uyindoda wena la ekhaya. Angisiyona indoda Amasende aluhlaza kodwa kule nto bafethu, lena mfowethu. Bafethu ingathi amasende amahlaza bafethu, ingathi amasende amahlaza. Sekushiwo. Isekhaya. Yini ozoyenza? Yini ozoyenza ngalokho? Isekhaya. Sekushiwo yini ozoyenza ngaleyo nto? Anizohamba madoda kodwa Ngeke sihambe la. Wena uzolikhuluma iqiniso ngesambe ungakhuluma ngeqiniso. Abantu abami iyona-ke le. Yebo. Iyona-ke Ah, le. Uyabhema, ubhemani? Ubhema ingudu? Ngizolala. Ubhema ingudu yini? Ngazi. Ubhema ingudu mfowethu. Ugwaya ngubhemi ngibhema lokuhlaza. Yini ubhema intasha? Intasha angiyazi leyo nto bafethu. Hayi iyasangana bafo le nto le iyasangana. Bafethu, ingathi Namaphilisi. Uyasangana wena. Uyasangana yini ozoyenza? Ubaba uyasangana. Yini ozoyenza? Uyasangana webaba. Webaba uyasangana. Yini ozoyenza? Usuloku ubuka ubafo ubuka Yini uyasangana. Yini Bafethu ozoyenza? mina bafethu isekhaya la. Uma kukini? Isekhaya. Makukini? Isekhaya. Obuhlale phansi. Obuhlale phansi. Kuyasangana lokhu kuyabhema mfethu. Egogo, iyona lento le ekuhluphayo. Yini yona lento le? Unangaki iminyaka mfowethu? Ngiphi imali manje? Ngigolozela ngokuthi ene ngikubo la. Imali Ngoba yamasimba. kade enza le nto nje angikazi noma namhlanje ngizolala emini le ngane angikazi. Yini wenza into Nginqume ebusuku bantu bami. Uzolala gogo namhlanje, yini namhlanje gogo? Ngiphi imali ngihambe manje. Imali yani Ngiyithathephi imali ngoba ngithenga Gogo, ukudla mina. ungayiphenduli lento. Uyahlanya lento. Ngondla wena mina ngithenga ukudla. Ngondle ney'ngane zakho ungifuna imali. Awuyingane wena okubamba amatoho. Zonke iy'ngane ziyaphanda ziyazama wena ufuna ukuzama wena. Wena imali yami nje into oyifunayo. Uzama khona ngalesi sikhathi. Usebenza phi kuphi la usebenza khona wena? Ngisebenze bafo kodwa ngiyazama ukuthi ngiwazama amatoho Ngithenga lezo zinkwana ugogo kodwa akabongi lokho. Yini eyenza ukuthi umuntu omdala pho umhluphe azakhala inyembezi mfowethu? Awu gogo gogo gogo. Cha ugogo ukhuluma nathi la. Kahle phambi kwabo. Usukhuluma Ah, kahle phambi kwabo ngoba gogo, sebehambile gogo. angikazi noma ngizolala Amakhamera mina noma. ngicasulile lento gogo ukuthi ungibizela amakhamera. Bekuzoze kube yinini udlala ngami? Bekuzoze kube yinini? Ngigcinile ke sekuseni ngivele ngisuke nje ngingabi khona nalesi egcikeni le la ekhaya. Vele ngihambe. Hleli nje bantu abami ufuna ukudla ukudla okuphambili okuphezulu akakudla ukudla okungenayo inyama. Uma ngipheka ubhontshisi akawufuni ubhontshisi uthi ufuna inyama. Ufuna inyama. Le nyama ethengoba angithi uma uthengele le nto lethengwayo ingane zami le yiphakeshana wini 5k 5 kg wenyama. Fanele ngiwubalele inyanga ngoba ngoze ngiphinde ngihole enye impesheni. Yena ufuna ukudla zonke iy'nsuku, ufuna ukudla zonke iy'nsuku. Awuthule wena, awuthule wena uyokuba umuntu wesifazane. Iyaphela inyanga ayisekho ishebo la ekhaya sasophekana. Fanele ngipheke ubhontshisi, ngipheke amathanga, awufuni ukhari wethanga, akawudli ukhari wethanga ngoba yena uyinto ephakeme kodwa ebengangenzeli lutho. Ufuna inyama zonke iy'nsuku. Ngizoyithathaphi mina inyama? Awuthule. 5 kg Awuthule wena ndoda. 5 kg mina ngisuke ngiwubalele ukuthi akuze kushaye enye impesheni. Sudla. Ufuna inyama yena zonke iy'nsuku. Asingalungi. Makukhona futhi intombi yakhe fanele kuphekwe ngenkani, kuphekwe into Ubani ayifunayo. ophekayo gogo? Wena noma Kupheka mina iy'ngane zami, kupheka mina ngoba ayikho Bathi phela nje into lo muntu engizoyenza. gogo Yena uyibuyela edakiwe. Gogo washo nje ukuthi awumdingi nje wena ekhishini. Wathi umuntu ongakhishelwanga lutho kubo akadingakali ekhishini. Wathi wena ufuna ukuphekelwa amantombazane ekhishini engingawazi. Manje Ngoba indaba-ke wena okungcono ungaphekeli intombi yakho endlini yakho uthumele isalukazi ukuthi asiphekele intombi yakho. Amasimba lento. Uthumele umfazi wakho lo. ugogo uvele wathi mina makupheka mina inyama ngivele ngiyipheke yonke. Uyiphekelani yonke wena? Uyayazi ukuthi imalini? Awu bafethu ugogo usuke Wena uhlezi ethengile upheka azi inyama ukuthi wena. nje mina Yini ndaba ungapheki ubhontshisi? Amathama amabili. Uyawudla ubhontshisi, angithi uyawudla ubhontshisi. Sengikhathele uwona mfethu ugogo uhlezi epheka wona nje ugogo. Yini yini ndaba ke wena ungayothenga enye into ehlukile? Awu isoseji angilidli bafo ngidla nje inyama nje mfethu into enenyama nje mfethu. Kodwa uyabona ukuthi uyamhlukumeza yena ugogo ngalamasimba owenzayo. Hawu mfethu ugogo uyazi naye mfethu. Wazi yini? Wayekhala meyazi, meyimnandi lento oyenzayo. Ucabanga ukuthi Ugogo imnandi kuyena? uyazi into mfethu esesixabanisa nogogo. Ukuthi mina kade ngilokhu ngimcela imali ngoba kade sanda kuhola nje ngoba kade kuyimpesheni. Manje namanje kade ngisazomcela Gogo imali. uyayicela imali lo mfana noma uyenzisa okwephaka? Uyifuna ngenkani, uyifuna ngenkani bantu abami imali. Yini u-2000 ngoba sihola u-2000. Kwalo Gogo, 2000 ubanjwe uyazi ubanjwe nje, ezinye uyazi izinto, gogo. sikhokhele umasingcwabisane, Gogo. uthole suthola nale mali engaphelele engayona nalo 2000 fanele ngithenge ukudla. Iphi imali engisala nayo? Ngoba ngisali mina ngisho nanozuku ephaketheni. Kodwa yena uzongifuna imali. Gogo. Le thenga ukudla, ondla yena nalamantombazane. Yini ungayofuna umsebenzi mfethu kunaleli dedo Mfethu lenzayo? umsebenzi mfethu abomfethu abomfuthu bafethu nani bafethu ningiphathisa ngenhliziyo ebuhlungu ngokuthi vele angisebenzi okwamanje. Manje ugogo nawe uyazi ukuthi Unayo inhliziyo wena. Nginayo inhliziyo kodwa ugogo kodwa manje Yimbi, sengixaka la. yimbi kodwa ngithi. Hayi bafethu ningathi inhliziyo yami. Unenhliziyo kaSathane, Ngeke, yimbi. madoda, bafethu. U-evil, yini ndaba ukhalisa umuntu Gogo. omdala? Gogo. Okay bafethu ngisacela ukuxolisa kugogo ngokuthi bafethu sengibizela amakhamera ngento mfethu engingayazi kodwa ugogo Awuyazi. Ugogo uyazi ukuthi mina Awuyazi yini? Mina ngifisa mina ngikhona le ekhaya. Fake njalo uma ngicela imali fake ngiyicele. Bafa, awuyazi lento. Ngiyobamba inkunzi. Awuyazi yini? Manje noma Angiyazi. ucela bafethu. imali- Ma ukhona la ekhaya igceke ngabe linje mina fanele ngiqashe ngisho umuntu ozolungisa la egcekeni acente Gogo, enze yonke into gogo, ukhona gogo, wena kodwa gogo. uzongifuna ukudla Kade ngenkani. ngicela ukuthi uphathe ungiphathele umshanelo khathi uyohola awungangiphathela umshanelo. Indaba ungayithengela umshanelo mfethu. Wona amahlamvu thina sakhula sishanela ngamahlamvu uhlulwa yini wena Gogo, ukukha mina amahlamvu ngiyahlulakala umsuzwane ukukha ushanele. amahlamvu, gogo. Indaba ungathenga Ngisho umshanelo. Wena okwazi ukuyenza. Ukhona wena uwumfana. Usalikwazi kuphela yona into okwazi ukuyenza. Nika lento ehlaza Uyazi. lehleli ngayo le. Hayi bafethu, ungathi into yami ihlaza bafethu. Ufuna ukulwa yini pho? Mfethu, ibhetri mfethu asisi kulicharge Ufuna mfethu. ukulwa yini pho? Asisi kulicharge ibhetri, cameraman, please. Singaliwa bafethu, phela Alright. phela sinankinga. Uvale lapho kancane. Kwavumani Films, sikubona konke, umhlaba uyaphenduka, umuntu uyashintsha, umuntu ngeke umazi, umuntu ngeke umazi, umuntu ngeke umazi, umuntu ngeke umazi. Manje Mfethu, sande ningishaye ekhaya bafethu, Yima, benze njani mfethu, bafethu? yima, Benze njani yima, bafethu? awulazi, awuyazi, Mani awulazi, bafethu, awulazi. mani bafethu. Usabanga umsindo wena. Bafethu, bafethu, kahleni bafethu, kahleni bafethu. Aba Awulazi bafethu, umcimbi. ngeke le khaya ke bafethu. Ngeke Kanjani? bafethu, Kanjani? angaliwa bafethu. Hayi bafethu, Sithini? bafethu, bafethu, bafethu. Ngisacela ukugqoka kumula leskipa bafethu. Leskipa lesi ngiyazi ukuthi bafethu siyayibhedela bafethu. Sengaze ningibambe kanje. Bafethu, why nenza kanje kanjena bafethu? Angini awuyizwa nje, awuyizwa Hayi, masikhuluma kahle. Abogogo, into eyenzakalayo lekhaya manje. Angithi awuzwa Gogo, masikhuluma kahle. ayibona lento eyenzakala lekhaya. Yekela ugogo, yekela ugogo. Ngikuthanda ngoba uJet Li. Gogo, gogo, angiyithandi lento eyenzakalayo. Sale lapha mfethu, uyokubhema inyawo emini kanje. Lawa azohamba gogo. Ayikho into azohamba mase kube njani. Gogo, Azonje suba. Mase azohanjiswa ubani? yabo nje lamakhamera gogo. Sekwenza kanje mina sengilwiswa abantu le Yazi ekhaya mina, gogo. akazwakali lo muntu. Sengilwiswa abantu lekhaya manje mina gogo. Kulungile ke, ubuka umhlaba wonke. Ke ubuka umhlaba wonke nje. Lalela kwebhuti, Silokhu wena mfethu, kumele into esiyifunayo mfethu la ukuthi uhloniphe ugogo mfethu. Hayi bafethu, ugogo mina ngiyamhlonipha. Ngithi into esiyifunayo ukuthi uhloniphe ugogo. Angibuzanga ukuthi ugogo uyamhlonipha noma umhloniphi. Hayi Mina bafethu, ngicabanga sengaze ukuthi ningibambe sihambe kanje nawe. lekhaya. Kanje egcekeni nivele Ngicabanga ningibamba ukuthi sihambe ngesibhaxu nawe. nje lekhaya. Hayi, mhlambe ngingaphumula abantu abamani ngihamba naye. Mhlambe Ngicabanga ukuthi sihambe ngingaphumula, nawe. ngalala ngisho ubuthongo ngoba ngilali ngicabanga le ngane izonginquma, inginqumele yona le mali engekho empesheni eyifuna ngenkani. Kodwa gogo, le ndlela esekwenzeka ngayo lekhaya, mina ngiyabona ukuthi la madoda akahloniphi kwawona. Yabo la madoda lawo sengiyawasaba mina gogo, uma ungangilethela abantu abakanje abazovele bazofuna uzongilwisa lekhaya. Mfethu, wena into esiyifunayo mfethu asilwi kahle kahle. Yebo bafethu. Sifuna ukuthi uhloniphe umuntu omdala mfethu, intombi Kodwa endala kodwa ithembe wena. Solwa solwa mawukuthi ukhombisa ukulwa. Uma uthi uyaqhubeka nento oyenza sobuya futhi. Kodwa futhi singahamba nawe uma ukuthi Mina lento ngikhalela ukuthi asiboni sihambe ngasolinye. naye. Hayi bafethu, abo indlela ekwenzeka ngayo bafethu, ngizonilalela ngale ndlela nisho ngayo, kodwa nje ugogo uma ngimcela something manje kuzobe sengathi ngiyamlwisa. Ungamceli, yekela umcela something, hamba ozenzela njengendoda. Ufuna ngaka iminyaka? Yabona la bantu ade bezofaka imali lobo mfethu, letha la mfethu. Yini ulokhu Yekela ifoni, uhlanganaphi yekela nemali ifoni. zesalukazi? Uhlanganaphi nemali Uhlanganaphi zesalukazi? nemali zesalukazi? Iyona-ke kuphela into oyaziyo. Iyona into oyaziyo nje ezeyimali ozaziyo. Imali nje wena into oyaziyo. Eh, sihamba naye lona futhi. Mfethu, ngcono sihambe nawe baba. Sokubuyisa uma su-right. Bafethu, ngeke bafethu. Eh, siyolanda le mali oyifunayo. Angithi ufuna imali. Siyolanda imali mfethu. Angithi ufuna imali. Gogo uzobuya uma seyitholile le mali ayifunayo, yabona. Hayi abantu abami bani naye. Ufuna imali angithi? Bani naye Hayi abantu abami. bafethu. Ngiyazi Mhlawumbe uzobuya usolwazi sami sewumuntu. songinikeza imali. Eh, eh. Mhlawumbe uzobuya Siyokulandela sewumuntu. thina imali. Esazi ukuthi umuntu Hayi, omdala bafethu. uyahlonishwa. Hayi bafethu, ingenzakali leyo nto leyo bafethu. Awusayifuni imali. Imali ngiyayidinga impela. Asihambeni. Sensimbi ibona lapho ngokuthi manje angisakhonanga Sohamba ke ukubona siyoyenza efonini. imali nawe. Sohamba siyoyenza. Ifoni Yazi yami, ipini ihlanganiswa futhi yini sengenzela nefoni yami? ugogo manje iphini efonini yakhe manje sengithi ngiyazama ukuyivula, ayivuleki. Funa zonke izinto zami, funa zonke izinto zami wena, funa Gogo, zonke izinto zami. Gogo, usizi luphelile, isihogo siphelile. So sithatha isihogo, siyathutha namhlanje. Hayi, Isihogo, sithatheni bantu isihogo abami. asikaze sithuthe kodwa namhlanje usuku lokuqala la kwiVumani Film isihogo sithutha simuva. Awu, sithatheni bantu abami, ngizoke ngilale ngisho ubuthongo engekho. Gogo, Uba uzogada le gcikeni ngoba mina ngihlezi ngikhona noma ngibuya ngobusuku Eh. kodwa Ma ubuya ngilale kusa ngisuke Musa ukukhuluma nogogo, musa ukukhuluma nogogo, khuluma nathi man to man. Ma ubuya ngakusasa ngisuke ngigade uba. Ngisuke ngigade ubani mina ukhona uNkulunkulu. Awucabangi ukuthi uwena okumele umvikele ugogo. Uzovikela ubani Uma ugogo? wengane yami uzothi mefica le khaya uzothi khona ba. Uzobe uze kumina baba uma wengane yakho uzobe Ngoba ungamtsheli phela kanti ngeke awukho wena aphekele uhambile. futhi ngoba uthi wathi umfuni Uzobe ekhishini. uzobe eze kubani Uzobe ngoba eze wena kubani uzobe ungekho ungekho uhambile. Uzobe yaphi lo ma Ngithi wengane usayokwenza yakho imali ungekho. yokwenzela yena. So hamba nawe Nalowo ma senior. wengane yakho fanele azodla kona lokudla engikuthenga ngempesheni yami. Gogo, Engabe ngizondla mina gogo, uhulumeni uzongikhumbula wanika namadoda mina mawukuthi imali. ahamba nami, Uhulumeni gogo. wanika mina imali. Hhayi Gogo, wena. Uzongikhumbula kodwa mawuthi lamadoda athi ahamba nami. Ima mfethu, ima mfethu, Uzongikhumbula gogo. mfethu. Asifuni ukuphinde kusenze lento ade iyenzeka lapha ekhoneni mfethu. Hayi bafethu Yabo. ngiyaxolisa bafethu. Ngiyaxolisa bafethu. Uyimake mfethu njengoba ungasebenzi nje u-350 wona uwutholile ba 370 350. Wenzani nombhema ngawe intashi noma uyawuthola futhi? Awutholi? Aye ugogo ngavele ngathi Yekela ugogo, yekela ugogo. Yekela ugogo. Wafaka imali kagogo, uyifayelani imali kagogo? Awufaki ngane yakho. Why wena ungayosebenza umdala kangaka? Iyona mali etholakalayo bafo. Ayikho indlela esiwenza ngayo. Imake mfethu njengoba umbona ukuthi usemdala kangaka zonke lezi zinto ozenzayo. Zimphatha kanjani? Vele ahambe nje emhlabeni wena njengoba uthi uthembele kuyena. Yazi Makuwukuthi ngaphatheka kabuhlungu-ke ke bafo. Kuhamba isalukazi sami. pho manje Sona uyenzelani? ngisikhunzile kakhulu. Yalo muntu ubuya ukukhulumela emathunjini, awusondeze imic kuyena sibuyise. Sibuye sona la sesingibizela amakhamera. Wonile. Awuliboni iphutha lakho namanje. Onile. Awuliboni iphutha lakho namanje. Angiliboni iphutha lami. Ugogo kahle kahle la uyone la ukuthi angibizele amakhamera. Musa uthi umuntu omdala uwonile. Unephutha wena. Ngiyaxolisa bafowethu. Unephutha kule nto oyenzayo. Akaliboni iphutha lakhe njengoba Musa uyaxolisa, musa uyaxolisa uqonda ukuthini? Uyalibona iphutha lakho? Ngiyaxolisa bafowethu. Ngiyaxolisa. Uyalibona iphutha lakho? Ngiyalibona iphutha lami lokuthi bafethu sengaze ngibizelwe amakhamera pho. Hhayi ngeke. Eh mawe mfethu manje ubona kungcono wena ukuthi uxolise la kuthini ungaxolisi kwesalukazi. Gogo, ngiyaxolisa gogo. Sacela ungixolele gogo. Mhlasimpe la madoda mhlasimpe kwantambama ngangibuyisa noma ngakusasa. Ngoba ngizozama ukuthi nami ngiy'phathe kahle mhlasimpe mokuthi bona bangithathe bafuna ukungigcina. Sokubuyisa uma usunemali. Ungithi wena ufuna ukwenza. Ufuna ukuthi ufuna ukwenza imali, iyona into e-right leyo. Gogo, Siyokwenza yona. Gogo uyasivumela ukuthi sihambe naye. Hhayi hambani naye bantu abami, hambani naye nje, hambani naye. Kodwa gogo ngiyaxolisa ngako konke. Hambani naye. Mayebuya esewumuntu esazi ukuthi uyingane ekufanele ngithi uma ngikhuluma nayo ingilalela njengomzali osesele naye ngizomxolela. Kodwa meke waphinda futhi wayenza lento abantu abami, hhayi ngeke ngiyahluleka abantu abami nizomthatha ejele. Ngizomthatha ejele, ngizobiza amaphoyisa manje. Gogo. Khululeka nje mama, leyo nto singakwenzela even kwayithina. Siyivumani ifilimu. Bantu abami hhayi ngiyamxolela uma ngabe nje ezoba umuntu kodwa hambani naye kwanamhlanje. Abuye lapho nimnyale ngibone ukuthi uwumuntu yini. Ngiyakucela. Okuhlula lapho-ke hhayi ngizobiza amaphoyisa. Ngiyakucela. Ingakanani ingane yakho mfethu? Ina 7 manje. Mucanga ngifunda siphi isifundo lapho kulawa masimba owenzayo? Phela ukuthi ayihlani nami ugogo Ngithe- ngikhokhela futhi kubo kalo ma wengane. Uyena wamithisa ugogo. Akuyena phela ngokuthi angisebenzi bafethu ngeke ngikwazi ukukhokha ngo Wawumithiselani wena ungasebenzi? nami ngangisadlala ukukhula nje. Umthwalo wakho ufuna ukwenza umthwalo wagogo wena. Isalukazi sami lesi bafethu. Isalukazi sakho akuyena umfazi wakho lo, akuyona ibhosi yakho okumele Ngiyacela nje iholele. ukuthi nje ingaphinde yenzakale lento esiyenzakalile ukuthi angibizele amakhamera Musa-ke ungayiphindi lento ukuthi uthi ugogo akafuni ukukulobolela ngazuthi uyena wakuthuma ukuthi hamba okhwela la uyokhwela khona. Ngo-2000, ngo-2000, ngo-2000 ngikuthenge ngani ukudla uma ngiyokukhokhela? Kahle kahle mfethu yini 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 edala ukuthi mfethu uthathe imali yesalukazi uyi-demand? Yini nje imbangela? Uyazi ugogo ukuthi Musa uthi ugogo uyazi, thina sazi thina sazi. Yini imbangela edala ukuthi uthathe imali kagogo? Akabongi, akabongi. Ugwayi Uyena wakuthuma ugogo. akangithumanga ugogo. Ngokuthi singasebenzi sigcina sesiphoseleka khona kulezi zinto lezi ezama-drugs ngokuthi asisebenzi ngokuthi sisuke sifuna ukudida umqondo. Ogogo phela abazi bona abakhulanga ngale zinto eseyikhona manje. Ugogo akalazi akayazi intrapho. Awubongi Okay, wena okay. ngisho amanabukeni benginconzula kuyona le mali yempesheni ekufanele ngabe siyayidla. Ngithengele ingane yakho. Kulo 2000 futhi angiyeke ukukhokhela mina. Ngiyeke ukukhokhela. Ubona ziphi iy'mbuzi, ubona ziphi iy'nkomo la ekhaya. Khona iy'nkomo, khona iy'nkomo, khona iy'mbuzi. Ngihlephule ku-2000 bese sidlani? Sidleni? Mfethu sihamba naye lo muntu mfethu yabona. Inkinga inkulu la mfethu. Yeah. Yabo. Inkinga inkulu. Bengithi Khululeka ngizobanika khululeka imali. gogo. Khona nje enye indawo yabona. Indawo yamadoda ahlupha kanje. Anyway akuyona indoda lokhu umfanyana uyabona. Ayi ngithatheni bantu bami ngike ngibone la kulezi zinto lezi ey'bukwayo. Ngibone khona nabagqokiswe into le emqaleni amathayi. Ngifisa ukuthi le ngane engathi ingaya lapho kulelo jele nganoma Hayi isejele. ithayi elincane gogo. Iyogqokiswa amathayi, Khululeka. ithwalise imithwalo, ijeze nje le ngane. Gogo, konke esengikwenzile gogo ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa. Eyi V mina angazi noma kukhona yini osazokusho mfethu. Mina sengijahe ukuthi ngihambe nale ndoda le ngoba ngifuna ukuthi sihambe senze imali le endleleni le ifuna kugogo, ngifuna igcwale amaphakethe. Khululeka lapha emotweni zikhona futhi nezinto zokwenza imali bana bafo yabo. So akuhluphi kangaka. Eh gogo khululeka. Namhlanje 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 uzolala ngathi angazi ngathi like kade uyabona umuntu okade enamadimoni gogo ngathi ukhululekile kwi-spirit so uzolala kanjalo ubuthongo namhlanje hhayi ulala uqwashile ukuthi ingane ingangena ikugence ifuna imali even ngisho imali yakho lozo usifuna ukuthi uma uthatha imali yakho ube ukhululekile la ngaphansi ungaze ubulawe i-stress ngenxa yomzukulu wakho ngoba eseshilo babukele uKing ukuthi sihamba naye umfowethu, umfowethu kuningi ekudinga ukuthi kulungiswe bafo uzobuya mase sikubona ukuthi u-right, yayizwa leyo nto? Mase kubona ukuthi u-right uzobuya, kodwa for the 2 days mina ngiyacabanga 3 days uzoba right. Uzoba right. 3 days yabo. Sihamba naye hhayi ukuthi siyamtshontsha. So Nemali soyenza endleleni bafo. Nemali kodwa imali kona so la niyazi nani ufuna imali lo muntu. Sizama ukuthi angayifuni kwisalukwazi sohambe siyenza le ndleleni. Oh sothi sifika sothi sifika vele kuzobe seku-right. Gogo khululeka thina sifuna inhliziyo yakho ibe right nina kumele sinivikele abantu besifazane. Nibalulekile ngoba siphuma kunina gogo, yinina ngaphandle kwenu ngabe nathi asikho South Africa la emhlabeni ngaphandle kwabantu besifazane. 9 months. Hhayi ngiyabonga abantu abami. Hayi ngiyabonga. bo. Ngoba sengidla ngisho amaphilisi azo zonke izifo, izifo bengingenazo. Bengingenabo mina lezi zifo ekuthiwa ohayihayi. Senginohayihayi manje. Ngidla amaphilisi ngenxa lengane. Sengike ngalaliswa esibhedlela, kuthiwa ngangiqulekile. Shuthi ukucabanga kakhulu ngenxa yale ngane. Hhayi ngiyabonga. Uthini, ngizoke uthini ubaba? ngilale. Ngithi nje ugogo ngeke angivumele ukuthi ngihambe kanjalo. Nawe gogo uyavuma ukuthi ngihambe gogo? Ngizoke ngilale nje ubuthongo mhlambe ngizoke ngikhuluphale. Ngangingengaka mina abantu abami. Ngangingengaka. Ile ngane eseyangenza ngangaka. Hayi ngeke gogo. Mina wengangihluphi umkhulu wakho. Umkhulu wakho wengangihluphi kodwa ngizohlushwa wena. Kodwa nawe gogo uyavuma. Nami ngiyavuma. Africa, South Africa kubuhlungu ukubona South ingane. Africa iyavuma. Kubuhlungu ukubona ingane ihlupha umzali, umzali ekhala iy'nyembezi ngoba uma ubona ingane yomfana uyibona ithemba lakho umuntu ongathembela yena ongagada ikhaya kusasa. Kodwa uma ingane yomfana ivele iphenduke nje umdlwembe ijikele na wena ikukhalise iy'nyembezi, ubuke ukuthi leyo ngane leyo-ke yini engayenza. King angazi noma khona osafuna ukukusho before sihambe nomfowethu. Akukho mfuna mfethu sihambeni mfethu. Gogo. Abantu abami. Ngikhuluma Mfethu noma isikhwamana sokushintsha Ah, bafethu. khululeka bafi phambili uzoyithola. Hayi bafethu. Khululeka uzoza angaze abalele umphimbo. Ngithi nje wenza imali. Gogo Ngeke bafethu. siyakuthanda Ufuna kakhulu. imali ubalulekile. siyokwenza. Ngiyanithanda abantu abami, angazi ukuthi ngingabonga ngithini, angazi ngingabonga ngithini. Ngiyabonga kakhulu into eningenzele yona namhlanje. Sengathi nezinye iy'ngane beyingathola isifundo uma yibuka lento eyenzekile ukuthi iy'ngane ey'hluphayo ukhona umnyango wazo. Bakhona abazofika basize kogogo abadala nomkhulu Ngiphethe abahlala ifoni. ney'ngane ey'hluphayo ey'bhemayo. Ngiyabonga. Usebenzisa yona ifoni. Ah, yakho Ugogo isihlama, uzosala isihlama katshena lento uma le. wengane yakho lapho. Isihlama. Bafethu. Savakashile sayomenzela imali. Gogo uyavuma Gogo, ukuthi ngihambe ngicela- ngilethele noma isikhwama, ngilethele noma isikhwama. Asihambeni asihambeni. Hamba uyahlupha. Gogo wothi ngikuqoqele ihlalo babe behamba naye Hamba gogo. uyahlupha. Bafethu ngeke bafethu. Ngicela ukuthatha noma isikhwama bafethu. Hayi khululeka sokuthengela isikhwama. Nazo right gogo sungayenza. Kanjalo nje bafethu. Asambeni, Ngeke asihambe, bafethu, asihambe, ngeke asihambe. bafethu, ngeke. Wendoda, Ngeke mfethu, wendoda, ngeke mfethu, wendoda. ngeke ngeke mfethu, ngeke bafethu, ngeke bafethu. Sengizovuma E-South bafethu. Africa. Gogo uyavuma kodwa. Ugogo amasimba lento le. Ugogo amasimba. Ugogo Bafethu, ngiyayivumela yonke nami lento bafethu. Yazi ukuba ke Sikulungisa. ukuba ke ngazi bafethu bengizohamba ekuseni ukuthi ngizovele ngizothathwa kanje. uthi kuba kade yazi Sizile kade ungahambi kwakho ngoba sihlama manje lento uyothola le. usizo yabo. Ish, nceseni mphakathi. So mfowethu yonke lento mfowethu sizohambe sixoxa la ngendlela mfethu siyilungise uyabona. Kodwa bafethu isikhwama sami singekho. Isikhwama sinjani? Isikhwama bafethu singekho. Yekela indaba yesikhwama. Ngani bafethu le phambili. Sokuthengela, sokuthengela Isikhwama ingubo. uzothola ezinye iy'ngubo mfowethu. Mina ngiyathanda ukuhlala eduze nabantu abanje. Awu uzo uzo ungene ngale uzo-driver king. Ngiyathanda ukuhlala eceleni kwabantu abafana nawe mina mfowethu. Hayi bafethu ngeke bafethu. Ngizoshintsha ngani bafethu? Ha? Ngizoshintsha ngani? Ovala isicabha lapho semuphi imali manje. Mfowethu iyiphi le iyiphi le mali oyibona kwisalukazi? Hawu bafethu, ngiyazi bafethu ukuthi angisebenzi bafethu. Le mali le yagogo iyona engisizayo Okay. bafethu. Yabona nje manje sihamba nawe. Yabona. Siyosebenza le mali le le oyifunayo mfowethu. Hhayi Okay. bafethu, La asinkinga. endleleni nje sothi sihamba sifika nje le ngako Westville Thekwini. Uzobe sunemali eningi kabi bafo. Hhayi ake sibone-ke Yeah. bafethu, sibone ukuthi leyo mali izokwenzeka yini bafethu. Alright, alright, sure. Shaya Nginayo imoto. inamba kagogo bafethu. Ade sifonelele ugogo. Inamba Ukuze kagogo sifike sinayo. la sivele sifike ngayo ugogo, so inamba yakhe sinayo. Hhayi asihambeni-ke bafethu siboneni. Ya nakhu-ke omunye engike ngikufihlele kona sisazokukhahlela kakhulu yazi. Hawu bafethu. Hayi kancane mfowethu. Bafethu, Mfowethu yabona mfowethu uzokhahleleka wena. bafethu ngiyacela Ngeke ngicela sikuncenge ningayenzi. wena Cha, namasende wena njengathi. sihamba nawe nje. Hhayi bafethu ngicela ningayenzi leyo nto Le mali bafethu. esithi siyoyenza iyona leyo. Hhayi bafethu kanti kahle kahle niyongishaya bafethu kahleni Kakhulu. Cha bafethu. ngiyes nge- nge- Kahleni bafethu. Kahleni siyokushayisa umsebenzi awuzokushaya. Alright bafethu, kodwa Ah. ngiyaxolisa ngako konke esengikwenzile kwisalukazi bafethu ukuthi angaze ngifike Sizokubona vele yabona nje ngoba before le Bafethu, video masiphumile ngiyacela. sizokubona ukuthi uxolisa kanjani kodwa Ngiyacela, akusizi kumele ngiyaxolisa sikubone thina ukuthi bafethu. cha suyayisola yabona. Into engiyenzile kwisalukazi bafethu ngiyaxolisa bafethu. Uma kuwukuthi bafethu niyongishaya bafethu, ngiyacela bafethu ningangibambi kakhulu ngenduku. Vele ngiwumuntu mfethu osebuya mfethu anamathambo alula bafethu, ngivele ngiphuke bafethu. Usuke ungawacabangi lawo mathambo ukuthi alule, ubungawacabangi kwisalukazi. Bafethu ngiyaxolisa bafethu. South Africa, Africa isikhathi siyahamba ngiyacanga King mfethu. Kumele sisukeni la yabona. Ya mfethu, Ya. kumele sihambe kodwa Kumele sihambe. manje. Sanithanda kakhulu Africa, South Africa. Umfowethu nisazoyithola i-feedback ukuthi usenjani manje, u-right noma uyaqhubeka uyadlubulundela. Yabona kodwa imali yona uzokwazi ukuyenza njengendoda. Kusukela mama kuvalwa nje lamakhamera senza imali. Soze sifike Hayi down. bafethu ngiyaxolisa bafethu, kodwa nje bafethu okwemali vele iyona into engiyithandayo bafethu, ngiyacela ningixolele bafethu. Konke kade ngikwenza kwisalukazi engisakwenza, kodwa nithi bafethu siyokwenza imali.